bafowethu lapha kuMadlanga commission ayizayishuka imbodla man ayizayishuka imbodla. Uyabona uGeneral Richard Shibiri uyena phela oyihead ye-organized crime. Uwazi kahle le big five ekukhulunywa ngayo bafowethu. uGeneral Shibiri uyazi kahle yonke le big five ekukhulunywa ngayo. Uyazi njengoba ezazi umuntu ekufuneka asinikeze amagama aphelele ale big five. Ngoba i-big five le ine-members zayo eyiningi. Febe ne-big five ebese kuba khona nenye futhi i-big five yesibili-ke eyizi-member ethizeni abantu abaningi ukuhlweza. Bese kuzoba nabantu-ke abasebenzayo ne-security yakhona. Kodwa i-head of ye-organized crime njengoba kuyena i-head ye-organized crime uyazi kahle uGeneral Shibiri lokuzane these guys i-big five uyazi ngoba ezazi futhi kule big five angeke ukuba akekho umulefe kuyona, ngeke ukube akekho ukhethi mahlala kuyona, ngeke kule big five. Masikhuluma nje nge-big five uyazi ngoba ezazi kufuneka ukuthi ayisho ngoba usandandaza lapha. Ukhona umkhiphile namhlanje wesithathu nowesi4 wase kwakhona mgodlayo. Ngisazoke ngilandele ukuthi ubani lo wesi4 ngoba sikwazi ukuthola kahle ukuthi ubani. Kodwa lethule uKatleko Molefe ukhethi mahlala ukhona. But obani lapha? Ayi yola libonene inkulu indaba ekhona ngale big five. Insizwa ke lezo okuyizona eyicontrol amathenda omasipala na uhulumeni wonke. Insizwa ezinkulu kuma drug cartels ezenza yonke into. Insizwa eziphethe inkunzi malanga ezikubulala ekseni mawukuthi usixhophile noma usinikeza inkinga. Ziku-involve futhi nakule ndaba lezi zokukhwetha zokuyimaza zithembisa. Izona insizwa eziphetheke umnotho ngempela. uRichard Shibiri uzoyikhipha lezo insizwa. Asazi ukuthi uphephile yini ngoba uma ke wayikhipha nje ibhemile ziyashaya ikhanda. Seyodinga ukuthi avikele. Danko.